sine problem entsha la. Umuntu omcede ukungitshela ukuthi beka driver la emini ley'ntwana lezi zabo matric ziyabhala. So uthi beka se robotina avula iwindow. Lentwana le yathi steering umuhle ngicela ama number akho. Udine ukuthi ushela lentwana zama 2000. Sinenkinga entsha la. Lentwana lezi zizosicedela lentwana. Ngicela nibhekisiseni ngama gents ngikhuluma nani. Lentwana nyana lezi zama 2000 lezi ukabona noma ikhuluma lentwana unokuyibheka uyindoda. Ilokho ikhuluma ukuthi mara lentwana yinhle lentwana nazi. Usikhuze wena self ukuthi hey man ngenzani manje. Cabanga wena uyindoda ithi lentwana yinhle kuwe uyindoda ebantwini besifazane njalo. Lentwana zizosiqedela bafethu kancane kancane. Ene nabo sesiteri bayazincanya lentwana ngoba bathi lentwana ngathi iduracell zilasta 6 times longer. Yeni namasana badala labantu kunani man. That's why ngazifuni lentwana. Angizifuni lentwana. Ngabona intwana ye2000 enhle vele ibheke ukuthi ngathi ngashona le. Ngathi ngashona lentwana. Ngoba zasicedela lentwana kancane kancane. Siyasala thina thina bathi thina singabo one lalile nini sokhathelwe yazamula. Yeni namasana anene intanga zenu niyekele intanga zethu. Ngizosicedela nina namasana. Angizifuni lentwana bafethu. Wazi ngafi lentwana.